Ngibingelela umphakathi wase-South Africa. Ubonga lo bafowethu waKaMkhize wesibani media. Bafowethu sibhalelwe usisi uNompilo. Onenkinga obese athe shelele ngaseGoli. Uthe ukuhlala isikhathi eside impela eGoli. Wafika waba nezinkinga neGoli. Kwagcina esedula nayizinamba zomndeni wakhe ngezathu ezithize. Azobe sesilandisa nithi zadwa kanjani izinamba zomndeni wakhe. Uthe mesefika ekhaya wanezinkinga nafu nje wesibhalelile bafowethu. Nokunye bafowethu engizokucacisa la. Njengoba bafowethu ngeke ngisho ukuthi nje asakhipha inamba esifoneleka kuyona. Ngiyacela abafowethu asingadlali ngale namba ake sisebenzise ngokweqiniso ngoba manje khona abantu abayidinga ngempela. Laba abadlala ngaso gcina sesishintsha inamba sesingasakwazi ukufoneleka. Ngigcine sekulimala abantu abathize njengabantu basemakhaya bangakwazi uku-emaila. Laba sesithi sizama bona ukuthi bakwazi ukufona. Ngicela nazi ukuthi inamba sikhiphele ukuthi sisadlali ngayo nisifonele ngokweqiniso. So ilokho bafethu kubalekile ngokwenamba. Sesifikile bafethu laba nompilo so ngisalinde yena la ngaphandle ukuthi ngikwazi ukuxoxa naye before sikhulume nosisi wakhe ngoba uthona usisi wakhe ukhona. Siza ukuthi inkinga yabakuphi naye azashiya ingane ahambe neqola eGoli angafaki nemali encane ukuthi ukwazi ukuthi sizokabheka izingane benomama ekhaya. Ngicela ningasali babukeli ngicela sihambise kuNompilo asichazele ukuthi kwenzakalani ngempela. Ngiyabonga bafowethu. Ngizophinde ngibingelele bafowethu. Ngibingelele umama nobaba nosisi bafowethu nobafowethu obhuti. Usefikile sengimtholile bafowethu Nompilo. Nompilo sisi wami ngicela ubingelela ababukeli. Mase uyazichaza ukuthi ubani wakabani yiphi inhloso edathi uzobhalela isibani media. Ngithanda ukubingelela ababukeli igama lami kuNompilo wakwaNyambose umthetho uDingiswayo. Ngibhalele lolu hlelo ngoba ngidinga usizo. Ngahamba ngonyaka othize ngiyofuna amatoho le kwaNdongazaduma eGoli. Ngafike ngaba nenkinga phambili. Mase ngibuye ekhaya usisi omdala ukhanyo akasafuni ukuthi ngibuye ekhaya ngenxa yokuthi ngahamba khona izinto engahamba nazo kwakuningi nje. Kodwa ngizothanda ukuthi abe khona usisi ukuze ngizokwazi ukuthi ngimchazele ukuthi kwenzakalani kahle kahle eGoli ukuze ngihlale isikhathi esingaka. Ayeke ukungixosha ekhaya because nami ngine right ukuthi ngibe ekhaya. Sisi noma ngakubala nje wawuhambe nakho noma mhlambe into edathu usisi wakhe azathi angakudinga ekhaya ukuthi yini. Ngahamba ngashiya ingane kahle kahle ekhaya ngathi usisi ngicela ukuhamba nekhadi leli qolo ukuze ngikwazi ukuthi ngiphila mhlambe eGoli. Lesi sikhashana ukuthi ngisathole umsebenzi lo mhlambe ngifuna indlu ngikwazi ukuthi ngikwazi ukukhokha ngaleli qolo leli. Mangifika eGoli umsebenzi iscam. Ngenhlanhla ngathi phiswe umunye ukuthi baleka kushubile ngaphakathi. Ngiphume kanjalo ngihambe. eGoli ngibe undingasebeni ngihambe ngihlala ngibamba amatoho lawa angatheni ngize ngithole elinye ibhobhodlwana nami ngihlale nalo. Nale bhobhodlwana alisebenzi umsebenzi otheni. Sebenza umsebenzi ukuthi siphile khona la endlini mase ngilekelela ngalelo qolo. Lelo nami leli engahamba nalo ekhaya. Mangiphindela ke ngibone ku Facebook ukuthi umama akasekho sewashona. Ngebhadi ke ngambhlokha usisi. Because wayesedlela amagqozi ethi angibuye ekhaya kanjani ingane. Ngabona nje ukuthi ngeke ngikwazi ukubuyela ekhaya because ngahamba ngithi ngiyozama. Manje mase ngibuye ekhaya ngiphethe lutho kade ngangiyaphi. Hayi. Sisi ke mase kumngcwabo ngifike ekhaya sekushona umama ngibonile lapho ku Facebook usisi angixoshe asho ukungiqeda ngifuna nje ukungibulala nje esithubeni. Athi nje angihambe kuze kulamule ihlobo sithi azivale ihlazo. Akasingcwaba uma wakhe emva kwalokho bese ngiyabona ukuthi ngenze njani. Nangempela simngcwaba umama. Kuthi nje kuhlukana ihlobo. Inkanyamba yasho ukungiqeda. Kumanje ngihlala kamakhelwane.
iy'ngane zami ngibukela le angikwazi ukuy'bingelela. Angikwazi ukuzenzani. Manje wena awukazi umchazela usisi wakho ukuthi kwenzakalani mofika ngale. Angisitholanga isikhathi. Ngesikhathi engangikhona ngase ngisokushona uma kubhizi vele naye ihleli lapho yena phela omdala ihleli lapho emakhandleleni. Angikwazi ukusondela kuyena ngimchazele ukuthi hayi ngoba ngihleli ngentando yami. Yes vele ngihleli ngentando yami kodwa hayi yami. Ngangifuna ukuzama ukuthi ngibuye ngiphethe nazi sivusa umuzi sonke ekhaya. Ima-ke ukhulume ngendaba ye-scam usufikile eGoli uthola ukuthi i-scam. I-scam esikanjani mningi imisebenzi eyenziwe eGoli. Kuyenzeka ukuthi ufike eGoli ubizwe umsebenzi. Mhlambe kuthiwa uzogijiliswa ibhanoyi uhambe odeliver ama-drugs kulamazwe angaphandle mhlawumbe uzodayisa ngenyama yomlenze. Inhlobo ne-scam mhlawumbe kade ubhekene wafika wabhekana naseGoli. Ngangithole umsebenzi okuthiwa uyogada ingane ngesalukwazi. Isalukwazi esikhubazekile ingane nje encanyana. Mangifika lapho abantu asesenza nawe i-interview hayi bathi no kuyathwaliswa lona abangena la baphuma. Thwaliswa kanjani? Uthwala ngamantombazane. No. Ezini uyena uyathwala uthwala ngamantombazane. Oh uthwele lo muntu enze kuyena. Abangena lapha baphuma besibuza ukuthi baphi pho laba abangenile kuthiwa khona umnyango ongalo ukuze umuntu engakuchazeli. Kuthi kubuzwa. Manje nina lo ntshelayo uthole kanjani ngoba phela ngicantwe ngawongeni ngaphakathi. Uthole kanjani? Ngicabanga ukuthi wayephinda because asibuzanga nathi into eziningi savele nje sakha phansi. Asibuzanga ngathi la wayephinda naye wathatha imithwalo yakhe wathi ha kanti laba. Bathi ngiyabazi. Okay. Umbuzo ogcina mama. Ngizwe uthi wagcina ublock usisi wakho. Umblocker kanjani umuntu okuyena umshiye nezingane? Cansi mhlambe makwenza kukhona into eyenzakala einganeni yena efaka kufonele and noma kwenzakalana ekhaya uyena umuntu ofaka kufonele umblocker kanjani umuntu kanjalo? Ngangazi ukuthi ingane zami ihleli kahle. Ingane Ngangazi. Zingahlala kahle mama ingane. Ingane akuyena umuntu ongathi u100% ngaso sonke isikhathi. Ingane ngalala manje kuseni uyavuka iphethwe umkhuhlane. Idinga leyo mali mhlawumbe nganayo imali zokufonela mhlawumbe iholiwe iqola. Ngicela ungifayele no300 ngikwazi ukuhambisa ingane kudokotela. Wena why ublock umuntu okugadela izingane zakho? Ngabona umqondo right nami because kwangasekho ukuthi ngilwe ngimchazele. Ngangamchazela ukuthi ngithola scam kwakuyi-scam kanje. La ngisazama nami la ngisaphusha. Ngisaphusha la. So naye sengihlela amagqozo buya mama uyakudinga buya ungilongilekelela nami la ekhaya. Ngathi ngeke ngikwazi ukubuya ngifuna ukuzama nami impilo la ngiphila. Yabo ngaze ngabona ukuthi ayisengimangela isicefe-ke manje ake ngivele ngimblock. Seyobona naye. Manje uhambeke iminyaka. Bongenako lokho ukuthi ngashiya ingane zami engizithandayo ekhaya. Like ukuzikhumbula uzama ukuthi ufone nje ukuthi wabona usubona ku Facebook indaba ama wakho ukuthi ushonile. Uma wakavanga ngicantha akavanga washona ngicantha mhlawumbe waqala ngokugula. Wena lokho ngathini bongena umuntu ongenandaba ngisho ukuthi bongenandaba nabantu bashiya emuva ekhaya. Bosunendaba nale bhobhodlo nobuhlala nalo. Nganginayo indaba. Kodwa ngenxa yokuthi vele sengimblockile sengiyasaba vele ukufona. Ngathi hayi ngiyoqonga isibindi mase ngiphumelele esefika nami ngifika notho nje seku-right ngixolise. Nganginakho ingane zami ngiyakhumbula manje futhi ngiyayithanda. Uphatheke kanjani-ke usufica usubona einkundleni zokuxhumana uma wakho ukuthi ushonile wena ungezwanga nokuthi uyagula ngangicela mhlawumbe ubonile ukuthi uyagula awuzukwazi ukuthi uhambe ekhaya? Ngiyayisola ngalokho ngesenzo sami because nami kwafanele ngifike ngibuye ngimlekelele sibambisane beqebhedlela kanjalo kodwa ayikho into esesingayenza sekwenzekile. Usisi wakho uyamblame ngalokho akwenza kuwena noma umblame? Angimblame futhi ngiyamblame. Angimblame ukuthi adinwe. Cause ngahamba vele ingane wayikhulisa ingane zami kahle wayithanda. Kodwa ngiyamblame akanalo ilungelo ukuthi angixoshe ekhaya. Uma ubenalo ilungelo ukuthi angixoshe ekhaya. Yena akasenalo ilungelo. Angasihlale nje siquvelana abhekele ngibhekele kuze kugcine seku-right kodwa akanalo ilungelo lokuthi angixoshe ekhaya. Ikhaya nami ilami. Yini ungacabanga ukuthi lokho akwenza ukwendiswa intukuthelo abenayo ngawe? Umuntu ekusaye nezingane wena umblock angakwazi ukukuthola edidinga uma wakho mhlambe egula emisa kodokotela emisa kubantu bezulu wena ungekho upholile no Ben 10 lo uphole khona.
ngiyakubona wena Ntukuthelo, vele unalo Ntukuthelo, kodwa lokuthi angixoshe ekhaya cha. Akawakhanga nayo loya muzi, akalashe iblocks laloya muzi. Ukuthi It's lingale. fine akawakhanga umuzi. Yena sefuna la ngidinele nje ngeside lakhe ngosusi somdala vele, ufuna la adinwe vele. Kodwa hayi ukuthi azangixoshe ekhaya. Angidingise ekhaya. Angeke, Ya kona kanalilungelo kodwa ke angeke. ngicanga ukucabanga kwami mhla ngicanga kuseyona intukuthelo vele usazoxola mengicabanga. Asithembi. Wena yena kani umuntu kanjani mhlawumbe ungabeka mina esithombeni ngaphela ngimazisisi wakho. Unolaka nje vele. Aha. Unolaka khozela vele umafungu wasekhaya. Yena umdala nje. Aha. Unolaka ulenhlobo efuna uku-own nje vele. Ngiphethe nje. Okusho ukuthi okungenzeka ukuthi mhlawumbe njengoba exosha Mhlawumbe. usebona amathuba ukuthi mhlawumbe lo muzi uzowudayisa noma ifiso ufuna zakhe noma angazi. mhlawumbe ufuna ukuhlala nomuntu wakhe ungaphazamisi kubo. Angazi-ke kodwa nje unakho nje ukuthi hhayi usomaqhozi nje ngiya-ona nje mina ngumafungwasi nje lekhaya. Sesiwami ngale kokuchitha isikhathi ngisacela ukusicelela yena. Hayi Besizwe ukuthi yena uthini yini inkinga edala sezenze lento ayenzayo. ngiyabonga. Ya sesingiyabonga. Bafowethu ngiphinde ngibingelele. Sesinayo sisomdala usisukhanyisile. Sisukhanyisile njani? Ngiyaphila photo njani? Ngikhona nami. Sisingubonga mina wamkhize. Ngaphansi kwesibani media. Ngibhalelwe usisi umpilo la. Usisi wakho ngicela uyamazi. Yebo ngiyamazi. So uneyinkinga nakhala ngazo. Ngokungaphathani kahle. Emva kokushona kwamaweni. Ngazi noko mhlawumbe kuyiqiniso mhlawumbe ungekho liqiniso ngabe usungilandisa uthi kwenzakalani kanjani. Yebo photo ngiyamazi umpilona usisi wami omncane. Wahamba eGoli ngokufuna umsebenzi. Saxhumana leso sikhashana leso. So wangishaya nezingane eziwu2 noma. Mase fika lapha washo ukuthi umsebenzi bekade ethenjiswe wona uyiscam. Kodwa uzoqhubeka azame la izama khona. So wayehambe nekhadi lezingane lokuthi akwazi ukuthi khathe ezama ngaleni abekwazi ukuphila. So kwahamba sixhumana kwase kuhamba isikhathi angisamtholi bengilwe ngimfonela phela buya ngoba akuzameki. Nazi lezingane la ngihleli nazo la noma la uyazi ukuthi nala akusebenzi umuntu siyaphanda ngokudayisa la sidayisa ukudayiswayo. Amanje hayi wahamba isikhathi nje wagcina sengiblockile ngamtholi indawo. Kwasala ke ngasala nazo izingane lana ngayikhulisa ngisipatanisa kudayiso lokudayiswayo sizama kwaze kwafisa ukuthi uma agule. Mengihamba ngeyibhedlela kwathola une cancer. Isiku stage 4 futhi banjwe late. Manje angikwazi ukumthola ndawo bangiblock efonini angikwazi ukumthola sekunenkinga manje la izingane ebheke mina uma ubheke mina fone ngigiqa ibhedlela ngiqiqa abantu ababonayo usisi omncane lo akatholakala indawo. Akatholakala indawo kwaze kwafisa ukuthi uma uyagula ke waze wasishiya emhlabeni. Ngase ngiyafaka ku Facebook ke ngenze mhlawumbe uzobona ke naye nangenhlanhla ke wabona ke wabuya ke. Ukubuyeni kwakhe mina ngenzela ukuthi naye akwazi ukuthi azofihla ithambo lwama wakhe ngoba nawo umzali wakhe. Kodwa nje yena nje empilweni yami ungigile ngalendlela ukuthi akazange azacabange ube le ntombazane ecabange impilo yaseGoli yena wakhohlwa imomva wakhohlwa amathumba akhe wakhohlwa ukuthi uzele wakhohlwa nomzali wakhe kwafanele ukuthi mina ngithwale wonke umthwalo fela ngabe sibambisene nawo kanye naye ngaba ngedwa kwaze kwafika ukuthi umzali azashiya emhlabeni. So wafika ke emngcwabeni kwenziwa emalungiselelo omngcwabo kwafihla kwaqeda. Mina sengithi mina hayi akahamba ngimdingi ngoba vele ayikho into angisize ngayo. Njengoba ebuya shuthi la uzophinda azoba umthwalo wami. Still mhlawumbe usazohamba futhi aphinde angishenela lezi izingane ahambe nazo. Izingane uthe efika zakhala isimasi. Angeke ngisahamba ngiyayisola. Izingane nje ihlazo azimazi uma wazo. Meqhamuka zibonela umuntu engamazi. Sinamathela mina kumanje ngathi uyayiletha la ngeke azimazi yakhala. Lo muntu ayishiya zinonyaka izingane eziwu2 zonke. Kanti uhambe iminyaka emingaka? Uhambe 2 years. 2 years. Lo muntu usaphanda namanje lapho uphanta ongjani ungasakhumbuli nemumva. Ngisaphanda kuphanteka impilo eGoli inzima ayifani nala yaseThekwini. Phela uyafona ke. Inkinga nawe usungixina ngama-calls. Okay imake ukuthi ngiyaphanda. sisomdala. Ebuyile usisi uthi emngcwabeni wena okhoza idrama.
Ngicanisanga nowupostela ukuthi azofihla uma wena. Manje wena futhi wasumgxosha futhi emngcobeni ufuna ngabukhona. Yini ayidatha ukhoze idrama ngoba phela ngicela kwakufa umlinde nifihle uma wenu ngalokho nifuna ukubukwa abantu mase niyenza enikwenzayo emva kwalokho uma uthi khona enizokwenza. Hayi inhliziyo nje yanceda yambona nje akavele kwavuka into ingantukuthelo ngaba nokufuthelana. Ngadinwa kakhulu kumbona kwami. Kwangicasula nje ukumbona kwavuka zonke izilonda. Wamnikeza ithuba lokuthi akuchazele ukuthi yini edala ukuthi ahlale eGoli angabuyi noma angabe satholakala ocingweni noma wona wava wathatha idecision ukuthi for umxoxe kini. Uthi kangayizwe into eyichaza mina. Akunginikanga ithuba khanye usuba namanga. Awunginikanga ithuba. Awusho ukungiqeda wena. Usho ungiqeda kuba bebengekho izihlobo nomakhelwane ngabe nje uma ngimngcabanga kube kuya ngawo. Ubonge kodwa ngoba ukwazile ukulibona ithambo lakho ukuthi like iphilali khona. Inkani ke umakhelwane. Unokuba ulibonanga ukuthi belike ithambo. Ukube ngangafisi nami ukuthi umngcwabo mangaba ngizange ngize ngifake elokhuzeni ku Facebook uzubone. Yona into yenza iyangicika namanje iyangicika futhi angiboni ukudina kwami ukuthi kuzowehla manje. Wena sisi wangenazo nezingane for usugada ingane sisoko zuthu. Anginengane mina shuthi ngangizale wayena wezalele mina. Na sibonge sibonge nje impatho yakho noma engenzanga okuhle ngalokho akwenza. Siswami ngicela ukuchazela usisi wakho yini ofika hlangabezana naye ngale goli ngoba angathi uthi akaza nginikeze ithuba lokuthi ukumchazele. Ngahamba la ekhaya khaze ngitshena ukuthi ngithola umsebenzi funa ngihambe ngiyenza interview le eGoli. Mangifika khona fike kuthola ukuthi ngaphakathi ongenayo akasaphumi. Ubhuti uthola ngamantombazane and la sesikhona vele kwakhona amantombazane nje kuphela. Khona oyedwa nje wasiphiphisa ngicabanga ukuthi wayephinde kwesibili naye shuthi beshintshe indawo abantu wathi we laba ngiyabazi ongena la akasaphumi. Sibaleke kanjalo. Mangifika eGoli emva kwalapho ngihambe ngihlala ngihambe ngidwangwaza ngingazi ukuthi funa ngenze njani. Ngase ngathola umuntu esizohlalisana naye. Lo muntu esihlala naye akaphili impilo engathi ngingathola imali ukuthi nami ngihambise ekhaya. Siphila ngaleli qolo nemadlana le ayitholayo ngokudayisa into engatheni. Izingane zakho lezo shenga ngemumva ke mawusuphilisa lelo soka lakho ke ulondla ngale mali yezingane ekufana ngabe uyathumela ke noma encane uthumele ngoba phela ukuthumela imali akuthi usefuna kuze kufike isiqi sakho imali ziningi indlela zokusenda imali. Yena nje nesisi. Khanye incane kwale eqolo le. Ongcono wena uwondla indoda ngemali yezingane ingane lami. Umsebenzi ngangizothola eGoli. Ukubekezela nje ukuhambeni ukubamba isikhathi ukuthi ngihlale nami la siphile kulule eGoli ukuthola umsebenzi. Into engixakayo ukuthi seloko wahamba akakaze usende ngisho indibilishi yesenti. Ngoba yikho. Ngisho yesenti indibilishi lokukhombisa ukuthi khona nake la ke wazama khona ukuthola itoho ke wathola lokuncane ulethe ekhaya awukazi seloko waflathela nje waflathela lokho. Itoho engitholayo ukuthi ufunakale ngiphile nami. Ayikho lonto nifike lapha shuthi wena wayibonela ubumnandi wazondlela leli bhobhodlwana lakho ohlalana nowakhohlwa wena umzalo onjani impela uhamba ubheke emuva ukhohlwe izingane wena buzalele mina yini shuthi wathi wena mawuhamba uvula imilenze wathi uvulela mina. Angishongo njalo kodwa ukhona wena ngazi ukuthi ingane zami zihleli kahle. Mpilo uthi usisi wakho ukhona kanti wena uzalele usisi wakho yini? Cha ngangazalele yena. Manje yini uthi? Kodwa ngangifuna ukuthi ngihambe ngophanda yena usemdala vela kusalula ukuthi ngathola amatoho. Yini pho uqhakambisa ukuthi ukhona yena ebekugadela ingane ngezone zakhe ingane kuyezakho? Ukuthi nami uyangixaka indlela sikhuluma ngayo kodwa vele ukhona. Uzogada ekhaya. Mina ngathi lengane zazalwe mina Nkosi yami. Ingane vela kunankinga ngiyayithanda ingane zakho ufana uthi ezami. Kodwa wena lento bufana ungase uzenze ngathi ezami wena unika umthwalo wena nginika umthwalo ngaphezulu kwamali. Oqala nobaba lezi ingane zakho wayiphika. Kuhlela endlini nje kufanele kuyimini upartnerisa ngiyadayisa mina ngiyadayisa. Cha ngiyakusabalalisa wena njengomzabe ufana ucabange emawule ukuthi vele isimo sengane uyasazi sinjani emumva. Hayi na ukuhambe ubhekele engabisabheke emumva. Kangazi izophila. Hayi engeke. Yami ngiyazama lapha ngiyazi ukuthi ngekhaya. Uzame nini nje okwayiveza? Akukho vele phela engivezile. Manje lento akifani ukuthi ayikho. Ingakho sengibuyile. Uhambile wena wayozamele ukuthi uhlale kahle lapha ukipite wena. Angihlalanga kahle ingakho ngibuyile. Sengibuyile manje. Shuthi kubumbaza angadlula emhlabeni shuthi wena bese siphinde sikubone. Awazi bengicabangani. Bese ngeke siphinde sikubone wena. Awazi bengicabangani. Ngicela ukubuza wena impilo ngoba phela uyazi ukuthi uhambile mina ngihleli la ngithwele kanzima la ngigada ingane zakho mina. Ngigada ingane ekubeni uyasazi isimo.
Uyazi ukuthi ingane yakho le ndala sisi ukuthi yacishe yaresho. Kwayimini ogijima koma-police station. Engigijima konsimbini kuma-social worker ngabela ingane yakho. Ngiyakufuna ngikuthola indawo angikwazi ukukuthola. Umsebenzi wami wonke lowo awutholakali indawo wena. Sisumdala vele. Umdala ingane yami acishe yarishwa shuthi ubudedengu bakho. Hawu, Ubudedengu bakho sisi. ubudedengu bami kanjani? Awukephi wena ingane yami izicishe iresha wena ukhona nje ekhaya awusebenzi mina ngiphumile ngiyofuna isinkwa lapha eGoli. Kani le ngane sisowezelela mina yena yazi lento uloku iqhakambisa ukuthi ngikhona mina. Ekhaya wena njengosisomdala ukuthi unakekele ikhaya angazosele noma khona isitolo ekhaya kuyadayisa utshwala kudayisa yonke into kodwa awusuhlula ukukade ingane yami. Sisi wami ngicela ungenelela la sisi wami. Udayisela ngayo kwabantu ama-customer akho nje udayisa ingane yami. Mpilo ngicela ungena. Usisi wakho uyasho uma wakho begula. Unengane eziwu2 uma wakho iyagula. Uyena umambise esibhedlela ngoba esho une-cancer. Ngicela ube nama-date ukuthi emise esibhedlela. Uzokwenza kanjani ahambe nengane eziwu2 esibhedlela phinda athathe uma wakho ahambe naye esibhedlela. Wengakwazi Yini ungakhombisa ukuzehlisa yeza umuntu orong ngoba phela wena urong. Kodwa manje ufuna ukukhombisa ukuzehlisa. Wayengayifake yodwa ecrash ngemali ayenza ekhaya. Imali yenze ekhaya ikhona imali oyiphathisa ekhaya sisi. Hayi imali yakhe enziwe ekhaya ifa lethu sonke. Imalini kade enziwe ekhaya ngoba phela Badayisa utshwala. Inkinga lezi ngane lezi ezincane ezisilama ayikwazi ukuthula. Izona ezikhuluma kakhulu idlule thina noma umuntu eyibona ukuthi cha noma umuntu eyibona ukuthi usephutheni yavulela la nivulela kakhulu emlomeni anikwazi ukuthula anikwazi ukuthula kwafane no kwafuna abomuzazi ukuthi uyavulela la kwafuna uvale la sisi uvale la ukuze uzohamba kahle ingekho into eshiye ngemumva kizoba nengane ngithenge ngifuna ukuzalela ingane mina kwafane uvale la ukuze uzothi uma uhambe lapha endaweni zakho uhamba ukhuleke kahle ungekho umthwalo ngemumva. Umphile ke sisi okay siyamukela siyabonga ukuthi umphile sicela umuphe namakhadi eqolo ngeke yelami iqolo laphuka ngeke uthatha ingane zakho ufuna iqolo noma ufuna ekhaya manje le ngane zakho ufuna wena udla imali engane wena phela ngoba ingane vele sekwezami wena ingane ayisakwazi wena ingane ke vele wena saba ama-social worker ke sithi ingane zakho manje uthi uzolokhu uza ama-social worker ngoba phela ingane vele sekwezami akho ama-social worker yokhuluma nawe phela ingane sekwezami wena ingane wayishiya zinonyaka ngashiya kuwena wayishiya heyibo yazi lokhu ayiqhakambisa nje leyo nto wazi ukuthi nalabo buhleli khululekile wena labo khona lento ukuthi bufuna umsebenzi bungawufuni umsebenzi bukhululekile wena buhleli khona wena buhlalele kamnandi nidla iqolo lengane nigonene lapha bungasicabanga ngisho ukucabanga bungasicabanga yabo nje lokhu udabukisa manje ukuthi bufuna amatoko akho amatoko uyabonakala umuntu obekade ufuna amatoko uyayithoba wena uyithoba uyabona ukuthi labo buhleli khona buhleli nje kamnandi ukhohliwe imumva wena ukhohliwe imumva uzozenzisa manje la lokho engazi ukuthi manje uyadabukisa la udabukisa awudabukisi ufuna mina ngihambe hayi nawe umene wena nje angisakudingi lekhaya shuthi ufuna udla umuzi wami uzohamba kade yabona ukuthi ugaqela kwesakhe uzohamba wena uyakuthanda ushiyile nje lo muzi wawushiya lo muzi khathi usale umqondo waba ingane ayikwazi awukho umqondo ufake wona azikwazi wena ufana nomuntu ofile enganeni ufana nomuntu ofile enganeni zakho ungazothini mase zikubuza ingane usezindala ukuthi wayilahlelani uthi wayilahlelani make Mpilo inhloso yakho bokuyiphi ekutheni ubhalile isibani imidi bewuthi ngifuna ubuyele ekhaya ufuna ukubuyela ekhaya noma ucela ukubuyela ekhaya ucela ukubuyela angisaceli-ke manje ngifuna ukubuyela wangicelile wangangizwa sengiyafuna ngisacela ukukhuluma nosisi wakho usisi wakho omdala and wenzile amaphutha kusisi wakho omdala ngicela uzithobe ukhulume nosisi wakho ngisithobile wangangizwa bengakuze uzithoba mina Mpilo mhlawumbe uzithobe mina ngingakafiki so mina sengikhona ngisacela uzithobe kusisi wakho ukhulume naye njengosisi wakho omdala ezingane encane eyenzile amaphutha ngicela ukhulume nosisi wakho usho lokho ufuna ukusho kuyena ufunani ufuna iqolo uyamuzwa uyayithoba lo muntu omuza ukuthi ngifunani ikhona ingane ekhuluma nje ithi ufunani uyabuza uyayithoba noma lokuhlaza lobuyeyisa cha ngiyabuza ukuhlaza ungambuza ukuthi umuntu uzofunani uthi angungidinga ekhaya ufuna iqolo lengane ikona kuphi ofunayo ukudingayo kahle kahle kumina heyibo sisi hayi nakukho ukuyithoba wena awuyithobi nje awuyisoli ndawo nje futhi ukuyithoba mhlawumbe uzongizwa uyazama sisi nokukhanya mthetho umanyambosi udingani kumina mina ngidinga nje unginethele izinto zeingane wena nje wena engakudingi empilweni yami hayi lokho ngiyokuboneka ingane lenkinga nazo ingane ngizamile ukuyithoba wangitshena ukuthanda kwakho azimazi no mina sisi wami bengakuze uzithoba
ubuza yena ukuthi ufunani. Yebo Yena udingani? akadinge lutho, uwena odinga utho. Mina ngithe kuwena ngicela uzithobe kusisi wakho, usho isicelo obusibhalele sona ukuthi usicela kusisi wakho, hayi ukuthi yena ufunani. Lokho mina bengakuzwa ukusho. Mhlambe bosakhipha nawe ngaphakathi kuwena lokho okukubhalile ukuthi ucela sizokwenzela kona sazokusho, angazi mhlawumbe mina ophaphayo. Ngixolise ngokuphapha sisi wami. Bhuti bongawuphapha. Kodwa manje indlela owenza ngayo awusakhuluma into oyibhalile lapho kusibani imidi ukuthi ucela wena ucela sizokukhulumela nosisi wakho ubuyele ekhaya. Uyazi ukuthi umonile. Kodwa lokho angazi ngikuza ukusho. Ukhombisa ukuxolisa ngoba u-wrong. Angizile ukuzokujaja, angizile ukuzojaja usisi wakho, angizile ukuzojaja wena. Kodwa indlela owenza ngayo ikhombisa ukuthi uwenzile iphutha. Ayekho umuntu ongashiya ingane for 2 years. Uze ushonele uma wakho ukuthi ukuba uma wakho akashonanga angaba ubuyanga wena. Lento bengisho nami. Ngaba simazi. Awunazi izinseka ezikhombisa ubunengane njenganomuntu wesifazane. Nginayo. Ngisacela ukukhuluma nosisi wakho usho into ade uyibhalile kusibani imidi ukuthi ucela sokwenzela yona la. Ngizobe sengizama ukukhuluma nosisi wakho mina. Uma ukuthi unesidingo, uma uthi unazo isidingo, ngizothatha izinto zami ngifike nazo sihambe nabafowethu. Yebo bhuti ngiyakuzwa. Ngicela ukuxolisa indlela engikhuluma ngayo ukuthi nami ngithukuthele, angazi ngithukuthiswe yini, mhlawumbe ngithukuthiselwe ukuthi ithuba lokuthi nginakekele uma ngitholanga nami ngenxa yezinhloso zami nokuthanda kwami engakwenza. Ngicela ukuxolisa ngalokho. Ngiphinde ngicele ukubuyela ekhaya. Usungishayile umhlaba ngiyavuma. Ngicela ukubuyela ekhaya. Ngixolisa ngakho konke engikwenza. Sekwenzekile futhi akukho singakushintsha. Ngiyaxolisa. Njengoba uthi ucela ukubuyela ekhaya kusisi wakho, ubuya ngeenhloso zokuthi uma wakho akasekho, mhlambe nizobangisana nosisi wakho isitolo noma ubuya ngwana ufuna ukuzobheka izingane zakho. Yiphi inhloso yakhe edala uzofuna ukubuyela ekhaya? Ufuna ukubuyela ekhaya kusobambisana ngayo yonke into esekhaya. Hayi. Yonke into. Isitolo, umuzi, ingane. Vele ingane ungikhuliselile zona angiphiki zazi yena. Kodwa nami ngiyathanda ukuthi ngiqhubeke phezulu kwala aqale khona. Ukube nasekuqaleni bokhulume kanjeni ba kanje. Ngabe ku right kabi usisi wakho bengakazikhipha lenyima zaziwazikhipha. Ngenxa yakho u-wrong. Kodwa manje wena ufuna ukuthi usisi wakho azithobe kuwena kube kuwena o-wrong. Sisi wami, ngicela ngithamuza usisi wakho uthi uthini? Yebo ngiyamuzwa. Angazi ukuthi wena uthini kulokho akushoyo. Hey, kusanzima bhuti. Mina ngifuna uqamba amanga inhliziyo yami igaya izibuzi nje. Isayigaya izibuzi namanje kubuya yonke into. Kubuya lesikhathi sami lesi ngibhizi lekhaya ngenza konke. Ngiphenduke ngabo umfazi walekhaya mina. Sikhundleni ukuthi ngiyingane phela nami lekhaya ngabo umfazi walekhaya. Okuyingane noma ngathi usebuyile ke empilweni yazo kodwa akumele akwazi ingane sengizoyisa ama social worker ingane sezoba ngaphansi kwami ngoba ukhombisile ukuthi vele ingane akakwazi ukuyinaka. Ingane nje sengizoyisa ama social worker izokhuluma indaba yami nama social worker ingane sekuzobe izami. Ngeke nje asisakwazi ukuthi kube izakhe ngoba ukhombisa ukuthi mekwazile ukuyishiya usangaphinda ayishiye. Ngoba uya kuma social worker wena ukuthi ingane ifuna zibe phansi kwakho. Shuthi usaqhubeka ukuthi uyangixosha ekhaya ngoba ngeke bangidinge phela ukuthi ngibe sekhaya. Ngeke bangakuvumela ube sekhaya unayo ilungelo ukuthi ube lekhaya kodwa ngikhuluma ngengane ingane lezi ayiyona into yokudlala zonke amasigcozi njengoba ingane yakho koqala yacishe yaba nenkinga nami ngangipintshekile la ngeke ngikwazi ukumela izinto ngapha napha nangapha so kumele ngiyibeke ngosolokhozi ingane ngiyibekele eduze ngiyigade uma kwenzeka uphinde uyivukele lento yakho uyihambela lana ingane futhi ngazi ukuthi mina vele ingane ihleli nama nginankinga ngoba vele zube sendlini uzozibona ingane wenzeni kodwa nje wena kwamanje inhliziyo yami bengakakufundi eduze kwami bengakufundi futhi okwamanje futhi nje angakabi right mhlambe ngizoze ngigcina inhliziyo sengehlisile okwamanje nje sisi nje ungihlalele la uhleli khona okwamanje phela uhlala ngisemzini abantu ufuna kwazile nje ukuhlala emzini yabantu iminyaka bengahleli emzini abantu la uhleli khona sekanyenza manje Sisikhanye usisi wakho into asibhalele yona la uthe ucela somcelela kuwena uzoyithoba uyaxolisa ucela ukubuyela ekhaya njoba adesha ucela nizobambisana ngeingane nangekhaya kanti nawe ngeke ukwazi ukuthi usesitolo uphinda futhi uzogada ingane ya ngoba ama crash asekhona ke mhlambe zingahlala ecrash kufanele umuntu ozohambisa ecrash ekseni kufanele umuntu ozolanda ecrash entambama so usisi wakho usho into ezikanjalo nami ezisibane imide ngobonga kaMkhize
Manyamboze edingiswayo ngiyacela Nkonyane yenkosi ukuthi uvume usisi wakhe abuye and futhi kwamanje wama-social worker ungayi uzombona ukuthi unjani vele mehamba izingane uzoshiya nawe la if eseyishiya nawe la ile uzobusuphinda futhi uye kuma-social worker ngisho ungabhalela mina noma ungifonele ngizoyishiya inamba yami Yebo. ungifonele ungitshela Sibongo usenze kanje mina ngizokuthatha sami sikuma-social worker vele sesinabo ubufakazi bokuthi le nto akaqala ukuyenza yabo Yazwakala. yila azofika khona ke sowushintsha yonke into nokwenye sisade ngithi ngizokubuza kanti likhaya kanti nibangaki mhlambe ubaba kasekho mhlambe khona abafowini kanjani Thina ubaba bela sinaye. Uma wasithola kubo ubaba wangaba sempilweni zethu. Behlanu uma vele so2. sesisona ngiyaxolisa ngiqondile ukuthunuka amanxeba ngiyaxolisa nokunye man ngiqonda ukubuza uma uyingane angathandanga ukukubuza mhlambe ngani uma kanendaba ninakho ukuze uphathe ukuthi ingane yacishe yadlwenguleka kokwenzakaleni mhlambe wona lo sikhathi icishe udlwenguleka ingane wena wawukuphi Ngangingekho mina. Ngangi-order mina kwasho ukuthi ingane ngangishiyileke le endlini. Ukuthi uma ngizwa umuntu usho owezothenga naye wasizama uthatha ama-chance kanti uzokhona umakhelwane uzombona. Ngenhlanhla wengakayenzi lutho ingane. Kodwa mase umakhelwane wasola ukuthi ngathi konke afuna izingane washeshe wabanjwa-ke. Kwaba inhlanhla leyo ngoba ingane yakhe azange zithinteke indawo ayibanga nalutho futhi sayisa-ke yayo-check ukuthi right yini ya-check wathothi ayinalutho. Yaba nenhlanhla nje enkulu ngalokho. kusho ukuthi amazwi akho okugcina ngosisi wakho mama mhlambe uthini kusisi wakho uyamvumela ukuthi abuye ekhaya noma uzaphinda ahlale ade ehleli khona uthini kusisi wakho mama Wona phela ukudinwa akusizi ukuthi udinwe ungaze kuze kuphume isidumbu uma uzodinwa kakhulu yena umntakamalo seso2 igazi lami ekugcineni akugula kumele ngimlahle khona ngizozama kuyinceka inhliziyo noma ingavumi yena ungonile kakhulu nginesilonda ushiye nje isilonda esikhulu emoyeni wami nasenhlizweni yami kodwa ngoba ekugcineni usisi wami futhi ukuphela kwakhe akekho omunye enginayo kufanele sibambisane ekugcineni noma nje ngibona ngisane-enga ngizozama ukuncenga inhliziyo ukuze naye akwazi ukusondela eduze kwengane zakhe ngoba kona ziyamdinga iy'ngane kumzali zimdinga kakhulu noma wena ungayikhulisa ekugcineni kodwa umzali wazo ziyamfuna ezithi umzali oma wazo ngoba ziyabuza ingane ngisho sindala kuyowubuza sekugcineni sekufanele ngikhuluma izinto iy'ngane sezindala sekufanele manje ingane zizwe ubuhlungu kanti vele ehlukumezekile le ngane nobaba wazo ayiphika akazondla kenza ilutho so ngizomnika ithuba lokuthi akwazi ukusondela eduze kwengane zakhe ayinike lolu thando lolu angazange ayinike lona khathi ikhula ngizozama ukuncenga inhliziyo kona akuvumi kodwa ngizoyincenga ngoba useyayithoba iyazehlisa ngizozama ukuncenga inhliziyo abuye sibambisane la sibambisana khona sibone ukuthi sifikaphi ukuze mhlambe nomzali wethu la ekhona naye azothola ukulala ngokuthula ngoba naye wahamba inhliziyo yakhe iqaqamba naye ingane yakhe amagcina akayiboni akayitholi ayithola ndawo kuze kufike isikhathi ukuthi uNkulunkulu uyamthatha sisi wami angiphelelwa amagama nami ngizwa kwehla inyembezi ngendlela engifila lobuhlungu obuzwayo nami ngingacabanga ukuthi into oyenzayo ngisho yienga hayi ngwana ukuthi ungalahla usisi wakho ngoba vele ngisho ngamlahla makwenzeke ithule la khona kofunela wena kuthi usisi wakho seshonile wena futhi obhake ufaka ubheke lezo indleko ngiyabonga sisi wami yakhomeza usumdala futhi unekhenga usisi wakho uyamthanda okwenza bongakwenzi ngoba umzonda bokwenza ngwana kumhlamba bofuna ukumfundisa isifundo sisobabili nalomuntu sakhulisa umzali wethu kanzima singenababa ebevuka nathi umzali so kumele sibambane thina so2 sikwazi ukuqhubeka nempilo la uma waqala khona sibazi ukubambisana ngicela ukuthi nje okwenzekile naye angaphinda akwenze ngiyazi ukuthi uthathe ngomngane nokuthi ufike lapha eGoli wayibonela impilo yaseGoli kuthiwa akubuywa ke lapha angazi ngiyi kuthiwa akubuya nje uya lapha kabuyi shuthi naye ufike wabambeka naye wayitholela wayibonela ubumnandi wakhohlwa imomvo kodwa ke ngicela ukuthi kwamanje sidlulise ngizama ukumnika ithuba lela licelayo ngibone ukuthi uyayenzani lento ayicelayo noma wenzela nje ukuthi useshawa umhlaba lapha asenamuva asenaphambili usenzela ukubuya ekhaya kuphela ngizomnika ithuba ukubona ukuthi uyaziveza yini ukuyisola kwakho uwenza kahle yini Hayi ngiyabonga sisi ngiyayisola kona ukuyisola.
senza kakhulukazi nje uma ukuthi angibanga nesandla sokuthi nami ngimnakekele ngendlela ofanele simnakekele ngayo siyabantu bandawonye. Ngiyaxolisa. Ngizozama nami ukuy'phatha kahle njengengane, ngibe ingane phansi kwesandla somzali yize ngekho, kodwa sekuwena umzali wami okhona manje. Ngiyaxolisa. Sisimpilo ngiyabonga amagama wakhipha yokugcina. Ubiza usisi wakho ezi sekuyena umzali wakho ngoba uma wakho akasekho. Ngiyabonga sisi wami. Uyakhombisa nawe bokukhiphiswa ienga obunayo. Engazi ukuthi uyithatha leyo enga kuwena owonile kodwa futhi sekuwena oneenga. So ngiyawamukela amagama akho amnandi sisi wami. Mhlambe sesivala ngokuzibongela kwesibani media kwekwenzele kona. Kodwa ungathenga amihla abantu uthi khona ekwenzele kona kodwa wena ungagculisekanga. Uma uthi ucudlisekanga usho ukuthi hayi isibani media sifike sangicindezela ngicudlisekanga la. Mhlambe ngizodlulela phambili. Ngibona zobani abanye abangangisiza. So imapha amagama akho okugcina ongawatshela ababukeli nokutshela isibani media. Cha ngithi mina nje ngiyabonga kuBhuti Bonga nethimba lakhe, ngisizakele kakhulu ngoba usisi ukwazile ukuthi axole yize engakaxoli kahle, kodwa ngiyazi ukuthi sohlala ekhaya sibambisene njengomndeni omncane manje uma ashiye kuyiwona abefisa naye ukuthi usale kuyikona. Yilokho nje esizokwenza, akukho okunye okutheni engakusho, kodwa nje ngithi ngiyabonga ngisizakalile kakhulu ngoba nami sengikwazi ukuthi ngibuyele ekhaya, ngikwazi ukunakekela iy'ngane zami, ngikwazi ukuthi ngiziprove kusisi wami ukuthi angisasiyo ilo mpilo wakuqala, sengomusha manje. Kanti umpilo waqala benjani sengizibuzile sesizovala. Cha lo mpilo phela ufike wahamba wayegula wakhohlwa ukuthi uney'ngane. Lo mpilo ongabambeki. Babukeli besibani media. Ngiyabonga abafowethu. Uzobonga usisi omdala uKhanyi. Phinde ngibonga usisi umpilo. Bafowethu noma ngaqalanga kahle kodwa ngiyabonga ukuthi isiphetho sigcine sesitholile futhi ngiyasithokozela isiphetho abaphetha ngaso. Usisi omdala ugcine uyena osibhalelile kodwa manje uyena futhi ovuka ngolaka. Kodwa ekugcineni ugcine libona iphutha wazehlisa. Ngiphatheka kabuhlungu ukuthi usisi omdala mase khipha inyembezi bafowethu. Ayikho into ebuhlungu njalo ukubona umuntu omdala esekhipha inyembezi ezikhiphiswa ingane encane. Amazwi engizothanda ukubashiya nawo. Bafowethu omakhelwane umndeni wenu. Umndeni iwona oyinyoka kakhulu bafowethu, angifuni ukudlala ngani bosisi bami. Enizokwenza zi-improveni ukuthi senikhulile. Uhambile wayegoli wayifunda impilo wabona ukuthi kunjani ngaphandle. Le business enilishiyo noma uma wenu libambeni ngezandla zombili. Ningalidedeli. Liyamali laphana bafowethu akuyona imali yini. Imali yempahla. Menidayisile thathani imali nibeke nivuke nihambe niyo-order. Mothi niyayibhenka nibhenke. Ngenyanga afana ihole. Nothi ukuthi nizothatha le mali yonke umuntu uthi uthatha u10,000 umuntu uthatha abantu 1,000. Nothatha imali niyoyibhenka ngenyanga nani niyasebenza lekhaya. Thatha imali nihole. Niyiholele ezabantu abasebenzayo. Nizoyibona into eniyenzayo ngalekhaya. Kuze nalabo makhelwane ababheke lo muzi wenu, ababheke le business lamaweni. Kunabantu ababhethi nizoxabana nina mhlambe nibulalane mhlambe nishane kube lekhaya ngasali umuntu. Basale badayisela lo muzi wenu walekhaya. Ungasho ukuthi ngibuka wena ngibhekise kuwena kodwa ngibhekise kunina nobabili ukuthi ngicela nibambane bosisi bami. Ningazenzi inhlekisa emphakathini ngoba umphakathi ujabulela lokhu okumbi enikwenzayo. Lokho okudla ukuthandi. Uzohamba uhleba ngani uzofika komunye athi omunye uthenge mina. Ngicela ngakuthathi lokho. Hlala phansi makhona into ofika kuwena. Enza ngathi uyamuzwa kodwa ungakuthathi uhambe ohlala phansi nosisi wakho. Sisi wami yazi usibani manje uthe wena uthe. Ngiyakusho. Yabo. Lapho nizobona impumelelo. Babukeli besibani media. Ngiyabonga abafowethu. Noma sesithanda ukulula kodwa abafowethu ngiyabonga. Umndeni okonyambosa. Ngicela bafowethu indlela engiyobona uyona bazokwazi ukuthi baqale phansi empilo. Sebeshilo sebedlule lo mawa emhlabeni engikuthandayo nengikubongayo uma ubashiye nebusiness. Bafowethu banesitolo banebhali izingane. Khona izisebenzi noma ngicela zingekho enough kodwa ikhona nezisebenzi. Ngicela bazokwazi ukuthi balibambe lebusiness lekhaya. Liqhubeke ngendlela yesimanga nabo babone impumelelo. Bafowethu nengizothanda ukusho mhlambe khona omunye ozobuka le show owashiya ekhaya washiya ingane zakhe. Bafowethu ngiyacela ungakhohlwa ingane yakho iyamdinga umzali noma kuthiwa unamali. Ukufona usho ubuza ingane umntana wami ngisaphila yini. Ingane ijabula izwi lamzali wayo.
noma ufika uzoyibheka noma ungaphethe plastic ungena wakhe egcekeni ingane ibona umzali wayo izojabuliswa lokho ukuthi yakubona uma wayo. Babubule sibani imido bonga lo kaMkhize bafowethu. Ngiyanithanda ngendlela esimangaliso. Ningakhohlwa ukwenza le nto engihlala ngintshena yona. Ama commenteni ngiyawathanda. Ayangilapha mina. Afike ngibulale mase futhi ngiyangilapha ngendlela esokuthi ningiyala ngayo ukuthi lungisa lapha ukuze kube right. Ngiyabonga bafowethu.